Hallelujah. That's why athi xa efunda kuMatthew chapter 6 athi, "Find a quiet, secluded place." Hallelujah. Wayesendaweni ethile esenza ntoni uYesu? Ethandaza. Funda, mpostile. Kwathi Mondo akugqiba, Kodasa. Omnye kubafundi bakhe wathi kuye, "Nkosi, sifundise ukuthandaza." Mamela ke, wathi akugqiba, ngoba ukuthandaza kuyagqitywa. Kuyathwala ukuthandaza. Kuyagqitywa ukuthandaza. Yiyo le nto lithi izwi likaThixo, "Find a quiet, secluded place," apho uzoba khona uhlale noThixo uthandaze. Hallelujah. Then uze ke ngoku ekuhleni, ekuhlela kuthandazwa. Sisekhona abangcwele? Andithanda ndithetha kwenye level ke ngoku. Hallelujah. Then ekuhleni kulapho uThixo ademonstrate okanye aveza okanye aphendula izinto zasemfihlekweni. Malibonge igama leNkosi. UMoya Ngcwele uyigxininise kakhulu indaba yomthandazo kwezi ntsuku zokugqibela. Abantu abazawukwazi ukulasta bamelane neli xesha sikulo ngabazalwana abathandazayo, hayi enkonzweni, but abantu abane-altars zabo, abathandaza umntu eyedwa. Malibonge igama leNkosi. Akukho mzalwane uzoba ne-excuse yokuba indawo endihlala kuyo inengxolo, khala imiculo. No, lithi izwi kaThixo, wena ngokwakho zikhangelele, phuma phakathi kwemikhukhu engxolwayo uyokhangela indawo yokuthandaza, ngoba nguwe lo ufuna uThixo, nguwe lo ufuna uba nobudlelwane obuhle noThixo, nguwe lo ufuna ukuva i-connection with God, nguwe lo ufuna ukucommunicate noThixo. Haleluya. Yiba nexanduva ngawe, zikhathalele, zitshajise. Lixesha loba abazalwane bazitshajise emthandazweni. Malibonge igama leNkosi. Lixesha loba abazalwane baziyele. Abazalwane lakrazuka ikhuselo, suxhomekeka kwi-altar yasenkonzweni. Yiba ne-altar yakho. Haleluya. Hallelujah. God. Oh, namandaya. Oh, ndiyamthanda lo mfundi. Oh, haleluya. Uthi, "Nkosi, sifundise ukuthandaza." Haleluya. Yayikhona enye into tata uVusana wayenoyicela. Haleluya. Wayenocela intambiso. Wayenocela athi sibeke izandla so that sifane nawe. Babenothi, "Nkosi, sifundise ukushumayela," kodwa zange bafune intambiso kaYesu, zange bafune ukufundisa ukushumayela, kodwa bathi, "Nkosi, sifundise uthandaza." Malibongwe igama leNkosi. Bambonile uba isecret yakhe yokwenza izinto ilele emthandazweni. Ewe, bayathandaza, kodwa bayasibona uba abafani naye. Bathi, "Nkosi, sifundise." Amen. And ngoku basentabeni bayothandaza, and nabo babethandaza aside, kodwa bathi bakubona bathi, "Yeyi, siyatha, kodwa sifana le ndoda." Bathi, "Nkosi, futhi uthandaza." Abathi, "Sikubonile usenza imimangaliso, sikubonile eqala ujika amanzi abe yiwayini, sifuna obakhobo." Haleluya. Kodwa bathi, "Sifuna uthandaza," ngoba bayayazi ukuthi xa bephethe umthandazo baziphethe zonke. Thixo makavusa abazalwane, oh my God, abazolambela uthandaza. Mandaliboseke halakuseya, abazolambela uthandaza. Haleluya. Liphelile, abazalwane, ixesha loba abantu baguqa ebantwini becela intambiso. Haleluya. Kodwa lixesha loba umntu aziyele kuThixo wakhe, ayofuna uThixo. Lixesha loba simfune, bazalwane, hayi le ndlalo siyenzayo. Haleluya. Ndiyayibona leyo ukuba sigcina izitulo apha enkonzweni, kodwa sinazo ii-altars xa sisodwa. Haleluya. Andithethi loo nto yokuba apha enkonzweni sigqiba indawo yonke, kodwa sithandazi xa sisodwa. Haleluya. Sizii-hypocrites. Haleluya, singabahanahanisi. Kufanele basithandaze. Umuntu athandaze eyedwa endaweni yakhe, azivele uThixo esendaweni yakhe, abambane nedwala, aze nezityhilelo neemfihlelo endaweni yakho noThixo. Haleluya, haleluya. Ngoba umpontshweni apha. Haleluya, haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. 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 Sidinga abazalwane, bazalwane abazofuna uThixo. Umzalwane uba kungecawe enhliziyweni yakhe unalangazelo ingasi service ibe nje. Haleluya. Awugqiba lo mzalwane athi akuxanduva thandazele iservice yangecawe. Malibonge igama lenkosi. Awugqiba futhi asixele ntoba kaba ndifuna ibe ntle, ndifuna uyi-emsela ngokwam. Unoxanduva lo mzalwane. Haleluya. Elo xesha i-worship team no-keyboard player kwinkonzo ingena ingena ngo-10, 9:30 sebelapha babambene nedwala. Abantu abafika enkonzweni abanaxesha lokuncokola. Haleluya, ixesha leendaba. Noba nibabini qalani inkonzo ningene kwi-intercession. Haleluya, ngoba nigcwele amandla othandaza. Haleluya. Abona abazalwane behleba kanje ngoba bathandaza. Haleluya. Sakhona kuncwele. Bona abazalwane belolwimi nje kungoba abathandazi. Yakuxela umuntu ololwimi uboyazi uba ngumthandazi lowo. Qha akathandazi. Thetha le fomu iyathetha kwaThixo. Qha ngoku uhambe lophoza nje ulwimi ngoba akathandazi. Haleluya. Nkosi sifundise uthini? Thandaza. I like this. I like this. Yini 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 bangcwele. Intafu sana. Bamene indoda ethayiswe abafuna intambiso. Hayi. Abafuna ufundiswa nokushumayela oku. Bathi sifundise nje ukuthini? Ukuthandaza. Jonga ke xa besebekufundisiwe ukuthandaza. uSilas noPaul basejele. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Into abayenza ejele bazusa uThixo, bathandaza ejele, kwavuleka iingcango zentolongo besejele. Haleluya. Ngoba bayazana noThixo. Bathi abazalwane ngokubanjwa kaPetros bazivalela endlini, bahlala emthandazweni. Waphuma umthandazo wahamba, wafika umthandazo wayongena ejele, wakhupha uPetros ngoba umthandazo unamandla bazalwane. Haleluya. Hayi baza, andithetha umama, ndithetha umthandazo uwukhuphe ngentliziyo yakho yonke. Mamela bazalwane, xa ufuna uba ngumzalwane osindisekileyo, yiba nendawo yakho yokuthandaza. Ngoba xa ukulaa ndawo yakho yokuthandaza soze ungakuboni uburongo noburayithi bakho. Sekhona abangcwele? Haleluya. Amen. Xa uphapha ngoThixo uzawubona yonke into, uThixo uzawutyhilela ukuthi who you are. Then le nto izawukwenza unga-acti. Haleluya. Sekhona abangcwele? Uzawukwenza ungathini? Unga-acti, ungavuthi kakhulu apha enkonzweni, kanti awuvuthi phaa phandle. Haleluya. Amen. Funeka uyakhala, ukwaba uyakhala nakulaa ndawo yakho. Sukuqala umvumo ongcwele apha enkonzweni. Sekhona abazalwane? Yazana naye kwakho, yazana naye kwindawo yakho yokuthandaza. Sekhona abangcwele? Haleluya. Nditsho noba uliyilo mna, uyibeka ube kanye xa uthandaza mani, xa uhlabelela uliyilo. Sekhona abangcwele? Iyilo liyilo ze konakala endlini kugcwala uThixo iyilo. Ngoba lihlala kuThixo liyilo. Bathi noba unelizwi elimnandi uhlabelela kangani, xa ungahlali emthandazweni ungayithatha i-10 minutes uhlabelela kungekho nto komile. Haleluya. Xa kuthandazwa abazalwane, noba i-worshiping song inganye loo mini, xa abazalwane bethandaza kuyonakala, iphume inkonzo kuhlatyelwa i-worshiping song enye ngoba abazalwane bayathandaza. Amen. Lord, teach us how to pray. Funda Apostile. Khawulezisa senzweni. Omnye kubafundi bakhe wathi kuye, Nkosi, sifundise ukuthandaza. Mamela, ndithanda kwaleyo cela, Tampostile. Leyo zicelela. Yayibona? Leyo bazicelele. Bazicelele. Haleluya, bazicelele. Siyabona ncwele. Bathi siyacela sifundise ukuthandaza. Nani ninazo into enozicela ngaphandle kokuthanda ukucela uba ndicela utata undifundise into ethile. Bangcwele, into ezinzisa umzalwane yi-teaching, not preaching. Hallelujah. Seko ngoba xa ufundiswa kukhutshwa wena, kufakwa uYesu, kukhutshwa kuwena le personality yakho, le character yakho ingafunwa nguThixo, ikhutshwe kufakwe kaThixo. Malibonke abantu Nkosi. Please bangcwele, masike sibe ngabazalwana abathandazayo. Hallelujah. Masibe ngabazalwana abathandazayo. Amen. Masiyeke uba emotional. Yazi ungacima umzalwane uba njengoba ungcwele kanti uva emotions. Hallelujah. Mva mani mongcwele, uyayazi uba xa ungumntu othandazayo nditsho kusithiwa sawutshila uJohn athi umongcwele chapter bani ba. Hallelujah. Ngoba uyathandaza. Hallelujah. Kodwa xa kuthiwa sitshila uzenza abe sekuxelela umongcwele uba chapter 2. Yonke into umongcwele uyakukopisa xa ungumzalwane, ubudlelwane bethu kakhulu nomongcwele bukhula through prayer. Nezityhilelo ziza through prayer. Let's stand up and pray, bazalwane. Masibe ngabazalwane abathanda anditsho nabo. Hallelujah. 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 Masibe ngabazalwane abathandazayo. Zomotivate umthandazo. Sekona abangcwele. Intoni? Umthandazo. Hallelujah. Amen. Sekona abangcwele. Amen. Ni abazalwane bazawuxaka ngenxa yokungathandazi. Bagcwala imimoya abazalwane. Behlelwe zizinto belele, benza izinto abangazenziyo xa behleli, bazenze belele. Malibonke igama leNkosi. Hallelujah. Ngoba ukuthandaza. Hallelujah. Amen. Funda. Sifundise ukuthandaza. Yeah. Njengoba uYohane wabafundisayo abakhe Oh, yeah. abafundi. Hallelujah. Funda. Verse 2. Wathi ke kubo uYesu, xa nithandazayo ithini? Mamela ke bafundise indlela yokuthandaza ukuthi xa nithandazayo ithini. Uthi mabathini? Bawo malaziwe lihlonelwe igama lakho. Mamela nazi indawo ndizithandayo. Bawo malaziwe. Hallelujah. Igama likaThixo malithiweni malaziwe. And funeke laziswe sithi ungumfundisi, uyiworship, ungubani, you have got irresponsibility yokulazisa. But ungaphelele kulaziseni, ulihlonele, ulihloniphe, ulixabise. Ngabonga igama leNkosi. Ulihloniphe kule ndawo ingalihloniphiyo igama lakhe. Hallelujah. Malibonge igama leNkosi. Kusithiwa kho mntu unokusindiswa eKapa, usindiswa apha eKapa ngoba uhloniphe igama lakhe. Kodwa if you don't pray, you can't make it. Hallelujah. Alibonge igama. Funda. Malongame ulawulo lwakho. Malibonge igama leNkosi. Makwaziswe igama lihlonelwe, kodwa kongame ntoni ke ho? Ulawulo lukaThixo. Livale. Cela sibe ngenyawo. Kaloku izwi kaThixo lithi umoya ulandela ilizwi, ilizwi lilandela ntoni? Umoya. Umoya seqalile ngoku ulandele izwi. Funa abantu abathi Thixo ndincede, Thixo ndincede, Thixo ndincede, Thixo ndincede. In these last days, faka the spirit of prayer to me. Bantu ngaphambili.